Ubuyele endleleni yokulunga. Onguye okumele ahambe nawe. Izibusiso zikhona phambi kaNkulunkulu wasekuphakameni. Kepha zifuna wena manje ukuthi uhambe ngendlela yalezi zilindele kholwa wena ukuthi uzozithola lezi zibusiso. Kholwa wena ukuthi namhla njengoba ngicelile nje ukusindiswa ngacela ukuphila ngempela ngizophila. Njengoba ngicelile umsebenzi angibuyele emuva ngizowuthola kumnyama kubomvu ngizowuthola. Njengoba ngibikile nje ukuthi izinkomo zilahlekile ekhaya noma izimbuzi zilahlekile ekhaya angisasoli lutho mina. Angikhulumi ngokusola omunye umuntu, ngikhuluma nawe nalo mnewenu ongaphakathi kwakho. Ushawayo. Yeka muntu kaNkulunkulu mNazaretha oyingcwele ukusola. Yeka ukuzisola. Ukuzisola ufana nomuntu ohlekisa ngoNkulunkulu. Uyacela ngapha wena sewuyazi answer, sewunayo i-answer wena ukuthi ngeke ngiyithole imoto. Sewunayo i-answer ukuthi ngeke abakithi abasegodini zosizi baphume. Uzakhela isihogo wena ngaphakathi, ubulala umfowenu ophilayo ngalokhu kuzisola kwakho. Uyafana naloKhayina owagcina ebulala umfowabo, embulalela ukuthi umfowabo uthi uNkulunkulu bemthanda kakhulu. Andisa emoyeni wakho, andisa esidumbini sakho, andisa enhliziyweni yakho nasemehlweni ngokunjalo, umoya wokuphila. Bulala lezi zinsolo ezingasho lutho ezingeke zikufikise ndawo. Musa njalo uthi uhamba uthi awu kaze ngahlupheka angisenahembe awu angisenabhlukwe awu bayangizonda awu bayangihleba awu ngenzeni awu cha ngoba lokhu kusho kwakho kubulala lo mfowenu ongukuphila. Phuma lapha enkonzweni yeSabatha ucelile izibusiso bese izibusiso zakho zikufice uzilindile. Zikufice izibusiso zakho unobufakazi ungangabazi ngazo. Ngoba ucelile lapho bekumele ucele khona. Futhi ngokunjalo unawo amandla ukuthi uJehova lokho okucelile uzokupha. Ingakho bethi uyangihola ezigodini. Uma uholwa uzoholwa ngisho ezigodini, uholwa uJehova ungumelusi wami. Usho njalo umthandazo weSabatha, uJehova ungumelusi wami. Ukungihola kwakhe kuzo zonke lezi zigodi, yini le ngingabazisayo? Uma ngiphuma namhlanje ngicelile ukuphila, uma ngifika eNkosini ngithi mina. Ngiyacela namhlanje ukuthi isifo sekhensa, umdlavuza, angabe webele, angabe wesibeletho, angabe owezinso, angabe wamehlo, angabe wegazi, angabe wani, awuphele. Uma lizwi elivela ezulwini lithi uphilile, njengoba ngithi nje philani nani. Amen. Philani. Leli lizwi elithi phila ungabe usaliphikisa. Ungalingabazi ngoba ngempela uzele ukuzozwa izwi elithi phila. Uzele lapha esabatheni ukuzozwa izwi elithi ngisindile, izwi elithi ngizokuthola, izwi elithi ngikutholile ebengikuzokulanda phambi kukaShembe. Ngicelile umsebenzi ngiwutholile, sengihamba nje ngilindele. Iba ngumfanekiso wokukwazi ukulinda okucelileyo, ungakungabazi. Njengoba kade ngenza umfanekiso, uma uze enkosini, baba ngicela imoto, uMercedes. Uma unayo ilayisensi, musa ukuvuka ekuseni ulale, vuka ekuseni ugqoke isudu yewa-Mercedes uthi nayo imoto engifuna, uzibone futhi uyishayela ngoba uyicelile. Uthi noma ulale ebusuku uphuphe kahle uhamba kuyo uze ushaye ukuthi emaphusheni akho amahle ubingelela abangani bakho ebebekuphikisa ukuthi uzoba nayo, ngoba wena uhamba ngomoya ukuvuma ukulinda okucelileyo futhi onobufakazi bokuthi lokho okucelileyo uzokuthola. Uma bekubuza belungu ukuthi ngicela ukuthi-test driver, ngizoyithenga, ungangibuzi ukuthi ngisebenzaphi, ngizoyithenga ngoba ngiyicelile yami, ngizoyithenga. Angeke lo Nkulunkulu engimokhonzayo angincintshe ngikucelayo uma nginendlela yokukulindela. Ungathi ucela manje uhambe kancane, uma usetekisini sewuyaqala uyabalisa, sewuyaqala uyazisola, sewuyaqala uyakhala, awufuni lesi sibusiso. Ake singene lesi sibusiso emkantsheni wamathambo akho, ulale nesibusiso, uze uvuke nesibusiso, uze uhambe nesibusiso, uphinde ubuye uze esabatheni, uphinde uthathe esinye ulale naso, uvuke naso. Mayibonge inkosi yasekuphakameni. Amen. Amen. Ngithini? Ngifuna nisho lento engisho, ngithi ulale nesibusiso, uvuke nesibusiso, uphinde ulale nesibusiso, uphinde uvuke nesibusiso, uphinde ulale nesibusiso, uphinde uvuke nesibusiso, uphinde ulale nesibusiso, uphinde uvuke nesibusiso. Ngiyabonga inkosi yasekuphakameni.